Namhlanje ngifuna ukukhuluma nomuntu osephelelwe ithemba. Umuntu osegive uphile. Ngizokutshela nina indaba yami emfishane. Ngelinye ilanga kufika abantu bangilethela umbhede. Ngithenga umbhede bangene nebase. Bese ngiyakhalaza mina ukuthi ngizolala kanjani kwibase bathi basho nje izwi lodwa bathi Uyeza uMatrans. Ngifuna ukuthi namhlanje Uyeza uMatrans. Hayi namhlanje ngabambelela kwibase kodwa ulale phezwe elithi Uyeza uMatrans. Ngabusalala naphezulu kwebase ulale phezulu kwezwi elithi Uyeza uMatrans. Ngoba Uyeza uMatrans nangimina wafika ngingasalindele sengithi nayi ibase ngizoyenzani ngizolala ngithini kulento kodwa ngoba lali ikhona izwi elithi Uyeza uMatrans ngabambelela kulelo zwi ngalala kulelo zwi ngaphenduphendua kulelo zwi elithi Uyeza uMatrans. Nebala wafika ngithi nakuwe empilweni yakho mntaka baba uzofika uMatrans ungangafika manje kodwa uzofika ngithi ngeke kungene wona kuqala kuzongena ibase kodwa ungathi mawubona ibase bese ulahla ithemba ngoba Uyeza uMatrans.